Ngiyabonga mfowethu. Kuyasebenza kimi lokho. Inqwaba. Wena? Inqwaba kanami. Ngiyabonga. Ngiyagcoba mfowethu. Yaba mfowethu. Ngiyabingelela namukela ababukeli emakhaya ngikelwa uphungale insizwe nogqeja sentombi isidudla sendoda sithundi siyafafaza nomtshele wani bafazi baningi inkunzi yembongolo. Ebonke ihlabe emnyama ihlabe emhlophe yeqisifaya. Intombi ngishela ngilapha ngiyithanda ngiyayidabukela bafowethu. Angihambi ngedwa ke manje ngihamba nensizwa lapha umfuka benye bathi ulungelo phansi le enkandla mfowethu awuthatha ukuthi ubingelele insizwa. Ngibingelele ababukeli emakhaya kuzo zonke indawo la kufinyelela khona lo hlelo. Ngibingelela umfana kabenya ulungelo. Umfongoza abantu bencele ehlangana ababhincela into abangogo umpukana edla amandulo. Umfoka kanhlanga ngaseqolo kunye ngobathi uzobe banakho umhlanje bazi ngamatafula amasovasha. Ya? Ngidabwe enkandla ke mina bafowethu esigodini sakadolwane. Yebo mfowethu. Kanti ke bafowethu kusenjalo nje i-guest yethu namhlanje umuntu esihamba nawo ngqongqoshe ohlelo esihamba naye namhlanje bafowethu bathi uBobo umfana wepiki. Hayi ipiki nefosholo ipiki nje yona le egubhayo. Yebo le nto leyo. Bathi omambo zangu mina ukwazi ngiminyaka abe ngenkulu insizwa. Mfowethu imambo sezenjani abingelela abantu. Awu ngibingelele emakhaya ngibingelele bonke ababukeli obingelelayo. UBobo umfana wepiki uJamludo bonke njengentolwane ikhanda elikhulu lefila manje shona ngine libambe linikeza hlezi ngilani lake lafika. Umbaba uzangu mina ukuba sengibiyana. Awu suka madoda. Wenzani uvuzo usika? Phela uyazi into yakho ukuthi thina bantu bohlanga sonke isikhathi makukhona insizwa noma ihashwa evuke nje noma insizwa isikaza nganisa ukugida nawe uyakufale Uvumlo bafowethu kwafuthi bayebethi osazwa abanye abantu bangisini nabo nomculo awethinti lento mina nje ufuna uyibona namhlanje ngicabanga ukuthi ngiyajabula kakhulu uma ngiyathokoza ukubona kodwa manje into yokuqala ngiqala ngifuna ukuyenza ngihlezi ngizobantu bekuchenza bethi awethinti lento ushuthile nje mfowethu ngisacela nje wenzele mina ngiyophungale nje inkunzi yombhemu awuthintela mina nje ngeke ngishaya ngoba ngizona ngiyishaya nje ingoma zami usho ukuthi ngiphindele ezindala ngiyashaya cha akulethe nje into entsha njengamanje nje noma thina sonke lapha ngithi uyasimakhononke hayi mosho njalo ke akengibabonisa ukuthi hayi kona kuyathinteka nje kancane noma ke ngekho ku-competition kusengifana nosibani kodwa ngiyangithintela okukwami ukusuka la ekhaya usuke ekhaya bafowethu siyabonga kakhulu buni ngiyabonga kakhulu mfowethu webhuti ubani uBobo umfana wepiki odume kakhulu mina ngiqala ukumazi ngicabanga benza khona yebo ngikubona kuma-TV yamgqumeni emavideo amgqumeni lapha ku YouTube nakumabona kude ikubona impela nje indoda igeda ihlaphela ifosholo ngithi hayi ifosholo leplastic ubani uBobo abantu bakubona ubani uBobo kahle kahle ufika kanjani empilweni lamasikanje. Hey, lodaba mfowethu lude kakhulu. UBobo umfana wepiki igama lami la ngempela nguBonkosi Phathi Sizwe Mhlongo. Ngidabuka endaweni yaseNquthu kwanyezi isigodi inkosi engiyakhela uZondi. Igama elithi Bobo umfana wepiki lomlando kakhulu ngoba lisukela ekhaya engomeni ngithi ingoma. Leli gama leli ngifike ngawumuntu ongena emculweni ngo-2003 mangena ethathwa umtshengiseni umfowabo wagcina ekhaya akhuphuka njalo ngaze abantu sebengibona kumgqumeni kodwa nje la ngisuka khona ngasuka nomtshengiseni ekhaya ngithi kwanyezi wakhuphuka naye ngaze eGoli mangifike eGoli hayi senza iqembu kwakuthiwa ingane zamgoza senza amaqembu osibani lethu awangavelela kwaze kwalandwa iBhova lizoproducer lawo maqembu producer lawo maqembu hayi agcina ke ngisondela kanjalo eBhoveni ma vele inkinga kulawo maqembu ngagcina ngumuntu ochuma futhi neBhova igama ke lithi Bobo umfana wepiki bese ngivela ngalo kumgqumeni abantu abaningi bangazi ngalo kumgqumeni ngivela ngale ndlela khona igoso
umfowabo kaNgika lapha uBhema beBhemile sithi uMbhema igama elinye umtshengiseni ubhuti kaNgika okuyilona goso ke angale ngakithi ngathi mangihlala wasethi awuthathe nali iphiki uthathe nali iphiki ukubona ngoba ngeke ubone ukhomba kamnandi ayingalithatha iphiki ngilithatha kuphi njalo kwi-DVD ngomqomeni wathi ake wenze ngephiki lakho ngikwazi ngalo ngomqomeni awuna ngempela ngenza ngalo kodwa nginikezwa uMbhema kaNdlovu uGinti kaNgika uyena kahle wahle wangithalela igama nje lokuthi umfana wephiki nowanginikeza iphiki le ngagcina sekuyigama lami. Okay, so njengamanje kusho ukuthi wena njengoba uthi wafika ngomtshengisi emqala wongena uMaskandi impela wangena mahamba nendindana kanti yena muphi oqala ungene endimeni zomculo umtshengiseni nomqomeni umqomeni owangena kuqala kwezomculo. Okay, so wena waqala ngomtshengiseni yini singakuboni lapha emavidweni kaMtshengiseni okwenza lokho ke mntaka baba ngabonakala emavidweni kaMtshengiseni ngisebenzanga naye isikhathi eside ngisebenze naye sasebenza idemo. Ngoba kuqala ukuthi mawukhipha iCD ubungaveli nje ukhipha iCD uqala wenza idemo wayengoma ezu3 kwinkosi uShembe iCD lakhe lokuqala inkosi uShembe akalikhipha ngo2003. Waqala before zolikhipha walipromote ayengakabikho kwamavideo ngabikho ama-DVD kwakusathi uma uthola umsebenzi uqala uhamba umaketha ngawo ukhitha bayazi ngabadala babekhona awungaveli nje uvuke ekuseni usiyongena estudio lapho siyacula uqale hambe umaketha futhi ngisebenza ngalo sikhathi esamaketha samaketha naye wazi uyikhipha inkosi uShembe ngo2003 ngina ayengakabikho kwamavideo afike emva kwami sehlukene naye. So wena ngezinye indlela kusho ukuthi umuntu oqale naye ukusebenza ngoba abantu abaningi ngicabanga ukuthi izwe lonke wena futhi awudumile eSouth Africa kuphela awudumile eNatal kuphela ngiyengikuzwe elibongweni zakho ngilandela mina kakhulu kodwa ke ngizobuza impela njengomuntu ongakwazi yabona nto leyo ngiyengikuzwe elibongweni zakho ubiza insizwa uyibale insizwa ukuthi uvunywa uSibanibani eMsinga uvunywa uBanibani eZimbabwe kwaBulawayo hlezi inkuzo impela nje lokho angazi ogojasi no Banibani hlezi inkuzwa ebongweni zakho lokho mfowethu abantu abaningi bazi ukuthi wena uqhame kakhulu umqomeni namhlanje abantu kuvela imfihlo ukuthi ngiqala ukuzwa lokho ukuthi ukwasebenzisana noMtshengiseni so yini yakwenza wakhetha ukuba umculi kaMaskandi nganginoqozi kakhulu nofuqufuqu noqozi nofuqufuqu kwakuyinto enginayo ngoba nganginengoma ekhaya ingoma nje yami ngisemncane nami ngimfishane kodwa ngiyilengoma ngimncane ngimfishane futhi ingoma yami kuyingoma engayi kudlala nezinye ingoma ngoba kwakuyingoma yengane nganginengoma nje ngimfishane ngimncane kwaya ke makudlalwa ngami nje ngakithi nakwenziwe imemulo kuthiwa hamba ukhipha lengoma yakho lapho ngikhiphe emsebenzini futhi ukukhomba ukuthi leyo nto ngangivele ngiyithanda kwaya ke hayi ngaze ngangena esipanini impela sabadala ngendlela ukuthanda kwaya ke uNkulunkulu naku sekufika umtshengiseni ekhaya fike kubaba uMgoza lo owayengiphethe mayefika kuye ngangibusa khona ke mina mfowethu mayefika umtshengiseni ezofuna usizo naye ukuthi uzoyiveza lapha emshadweni bayahamba nobaba uSixhobe umngani kakunene lo baba ngangibusa kuye kunene futhi lo wafika lapho ezoyiveza hamba noSkepe nosizakele nezingane kaMgoza lawo maqhinga nosibani bethu mayefika lapho ezoyiveza yena shuthi wawo number 1 kulawo maqhinga umtshengiseni bamthanda abantu amajaji abantu bamthanda abantu base bekhathela kuba baba bemsiza so umtshengiseni kusho ukuthi umtshengiseni wena ngathatha uqale kanye ngomtshengiseni shuthi mina ngathi eqenjini lomtshengiseni ngangeke studio yokucula kodwa ukusebenza ngibe njenge dancer ngiqala eqenjini mayeqala wena ngathatha uqale nabo umtshengiseni shuthi uthe mayephuma yena azakhela into yakhe ngifike mina esenza idemo wenza idemo wenza idemo la ngifikele khona kuyidemo waze wahamba wakwenza iCD siphelele ke manje kanti yini idemo idemo ukuthi mhlambe uye studio ngalesa sikhathi ufike wenza ingoma mhlambe e3 zokuyiveza emphakathini ukuthi yini lolo nayo hayi usuyazi ungumculi cha uyiveza ukuthi bafowethu
niyakuthakasela yini lokho enginakho ngayami esidingo bekuyinto enjalo. So njengamanje abantu bakhipha ama-EP. Yebo mfowethu ukhipha i-EP yami ngoma embili, khipha i-EP yami ngoma ezo-6 umuntu asimazi kodwa sesitshela i-EP. Yayingekho yonke lento. Yayingekho ke lento ama-EP wawufika iqala mhlawumbe ufake ingoma ey'ntathu bese uhamba promote ngazo uyayiveza ebantwini nesigwili nenkampani ungenaso noxhaso ungenayo. Mhlawumbe umuntu akubone khona emcimbini akuthatha ayorekhona. Usuyaqala usuyofaka zonke ingoma zakho. Usuqala wathi ubhuquza lapha ayovuka ekuseni usuhleli. Usuvuka ekuseni usuhleli entabeni usuchamela ekhanda lethu usulena nje. Mana before ngidlule kule mibuzo yokuqala. Wemfuka nje khona imibuzo nayo office ukuyibuza before sifike le phezulu kwezinye izinto ezideep kakhulu manje sisabingelela intro. So ikhona imibuzo noma impilo emithathu ongayibuza. Yeah, ikhona ubhuti. Mina umbuzo ebangafisa ubhuti engiphendule kiwo. Buti ngumfana nje osemncane. Ake ngibekise nje umfana osemncane. Ngiyafisa ungena endebeni zomculo amaskandi. Angimazi ama-challenges akhona. Mhlawumbe ubhuti angitshela ukuthi mawungena la mfowethu ake nje imaphi ama-challenges atholakala kule ndima amaskandi. Ngabe emculweni mfowethu kunzima. Mawukhetha le ndlela ufuna uyikhethe ngokuyikhetha ngempela. Ngoba inehibe kakhulu. Ukucule lapho ucula iminyaka ewu-15. Umculo wakho ungakaze nje waziwa abantu mhlawumbe ukuthi ungakaze wadlala nje emsakazweni eRadio. Yabo. Hayi ngoba bekuzonda emsakazweni. Mhlawumbe uyawuhambisa nawe library njengabanye. Kodwa ukuthi akafiki isikhathi. Kahle zonke lezo izinto okufuna uyibekezelele. Uzazi ukuthi ziyenzeka la emculweni. Hayi ukuthi mhlawumbe usekufuna ugxeke ubani bangiyanya isikhathi asikafiki. Mase sifikile isikhathi ungathi ufaka namhlanje. Ufika namhlanje uvela khona namhlanje manje isikhathi sakho. Kodwa ngoba isikhathi sifuna ngafo kunabantu mina abacule phambi kwami abadala kakhulu. Abangakaveli abanye namhlanje. Manje ngabala ama-album akhe emdala. Izinto lezo kufuna ukuthi ube uzazi kuqala before ungena ukuthi ngiyalapha nje yebo ngiyocula kodwa ngiyile ukuyohlula abantu ngiyocula isiphiwo sami ngiyobona ngabantu ukuthi bangithatha bangibeka yabo. Ufuna nje mfowethu ube nethemba ungalilahli ithemba ungathi mawusukhiphe kanye ubona abantu bethi umbhedo lento yakho bese ushiya phansi. Bekezela nje uyitshela kunabantu abacula ama-CD nga-20 bengaziwa noma baziwa bengafikile phezulu kodwa bagcina befike uzobekisela ngoshwinji. Ngixolisa ukufaka igama lomuntu bafowethu ngezile kodwa ngizobekisela ngoshwinji before izoshala iminyaka emithathu ayishanga le ngoma ethi ngafa ngafela ubani wayesenama album cisha afikayo ku10 namangisi kahle hayi wakhiphile ngale ecula ngempela simfeva kodwa engafikile elokhuzeni ezingeni. Uye mhlawumbe ungakhuluma iqiniso wakhe ukuthi aye mangaki before eshaya kodwa wayesehambile wangakhiphanga sithi yedwa akathi angifika ngomashaya 3 kodwa ngineshow afika impela le ekudeni masithi yakhe. So ngezinye indlela mnawethu uyagqugquzela impela nje ukubekezela bafana nabancane abasafufuza noma umuntu omdala kodwa ke efisa ukuveza ikhono la uthola ukuthi umuntu uyacula waziwa umne wabo udade wabo umalume no aunt mhlawumbe umzala ukuthi hayi ayikho indaba yakho wena. So ngezinye indlela usho ukuthi lo muntu lo kuzomela abekezele kahle emculweni. Kunjalo umuntu abafuna bekezele bese angathi fika futhi emculweni abe umuntu odlala ngenhlamba kulabo abadala. Ngoba abadala sebenabantu umculo ngasuyi politics sebenabantu ababakhonzile ababalandeli babo. Kwakungcono thina isikhathi sethu umuntu wayethanda mawuculile ukuncoya mawulokhu uzile mawubhedile abakuthenga abantu. Manje sekunepolitiki ufuna beyiqaphe le genge encane ukuthi ungathi mawufika bese uzothuka nje umthandeni. Umthandeni nabantu abamthanda ngempela ababalandeli babo abangamfela yabo ukuthi awubafuna abalandeli bamthanda. Futhi suyixoshela wena ngendlela okuyipolitiki ngakho. Mawufika wena emculweni uthuka uKhuzani futhi wena ubafuna abalandeli baKhuzani uKhuzani ethanda uza kanti ufike nje wacula ingoma yakho bonke labo abantu bazokhona ukukumamela kuqala ukuthi njobe efika nje ecula ingoma uyasichaza kumacha
uzoyithola impendulo futhi mawubachaza bazokuphakamisa mawubabhora bazoqala bethi ngathi uyakeza kazami bekugxeke phinde uqhubeke uyozukhanyela nawo abaqaphise nje kakhulu abaculi abasebasha amabeze ukuthi ungathi ufike ugadle kubani ngoba awumazi uthandwa abantu ugadle kubobo nje awumazi yaba kunamfaniswano oqhamile kodwa baningi abangikhonzile ongabaluza ngokuthuka mina nje yafikela ngakwenzeni into yabo mana webhuti abantu yazi ukuthi sometimes uma ngithi fatha lapha thina mina ngithi fatha impela phela ngathi ngathi ngumculi le stage phela ngomculi ushaya mana right umbuzo wami la before ngithi fahla nami umbuzo wami lana yazi sometimes ukutshela kwendlu ngicabanga lesisho sikho esikoleni isaka lesingazi isaka noma isisho kodwa sikho esikoleni lesami njengoba ngisho la kuchapha nje yabona indlu ukutsheka kwendlu kubona ngaphandle njengoba ngithe ngiyena lapha mfowethu la ohlala khona hayi ngisho ukuthi kuphi ngabona indoda yakhe indoda ihlezi emafutheni umuntu ofisa ukuba kuleli zinga kulona uyecabanga ukuthi mhlambe uyawuyeka umsebenzi udele konke ufocus emculweni ukuze uphile ngawo kahle ngikhuluma ngemali noma kukhona la usebenza khona ubuye ubambe futhi emculweni njengoba imculo isiphiwo so uthina emplini obhekelela kuwena asebenze noma uyeke umsebenzi afocus emculweni wena ahlala uphila ngani wena yini enza ukuthi emzini wakho ucela njengoba manje sililana ngicabanga ukuthi leli sofa ngeke ukuthola emfaneni nosenzo unina yabona so uphila ngani kahle uthina emfaneni odidekile njengamanje ofisa ukuyeka umsebenzi noma ofisa uqhubeka nomsebenzi aphinda nako umculo uthini kahle kahle engakusho mina mfowethu osafunda isikole akafundi isikole asiqede manje nethalent ke bese sizozama nethalent ngiphinde ngithi kulabo ababukela kimi uBobo bafowethu mina ngiyiphila impilo yefake konke ngikuveza kini noma ngikuveza esizweni noma nikubonayo ngami nginekhaya ngimakhila umuzi kababa ngagana njengoba ngibona iring ngalobola ngikweleti la ngathatha khona sengishola ukuthi zonke lezo zinto angisindoda ebheka umculo kuphela ngiqonda ukuthi mawungena emculweni uyitholile ifame waqala ngokuthola ifame bamba impela efemini ukuphinde uqhubeke nethando lomculo makhona okunye mhlawumbe ushayela itekisi ngosukuthi wena ngoba umculi usaba ukusebenza uthi isithunzi sakho sodicilela phansi ngokuthi ushayela itekisi akube khona okunye okuncane ozibekela khona ngoba umculo uyidayisi ukuthi uyaliphosa namhlanje uthi wena uculile impela unqonywa abantu abantu asizwa lento bengayithini komunye unyaka isidliwe nje imali yakho komunye unyaka uthi uyaliphosa futhi kube njalo kwesithathu mhlawumbe kube ngcono omunye ke yekani bacula ukubheka ukuthi bacula abasebancane ukuthi njengoba uze emculweni uzobheka sesiphelile isikhathi sokuthi uzobheka ukuthi kuyoqhamuka isigwili esithize sikusize sesiphelile ngoba abantu sebeya-understand umculo manje ukuthi ugcwele ama-fake mayikhipha imali yakhe uzokunikeza imali umsebenzi wakhe kugcwala ama-fake estradini ingabuki imali yakhe kunepolitiki emculweni imicimbi uthi ubheka imicimbi ungayithobi yena into yokuqala funda ukuzenzela ngalento yakho nje uma usebenza la usebenza khona uyakwazi ukuthi lento isekhazini kimi angiphushi mawubona ukuthi iyakuyisa uyakwazi ukubhalansa ukuthi ngathi sithatha kule enganeni uphinde ukuthi ubambe isandla mawubona ukungconywana qhubeka ngoba usenhlizweni musuhlala nento ubunayo ngenxa yokuthi mhlambe ugada isikhulu esithize sebenza kwenza konke okwenziwayo ngoba ngeke ngubaleke konke mina engikwenzayo bayangazi abanye inkomo le Mpumalanga mina elofela ngikhulisa amathole nje kancane ngakhulisa ngokuthi sebengimushe kakhulu abantu ayikho ngasafuna ukuxoxa kakhulu ukuthi ngishelo umuzi yikho ukuthi ngishawa ngezinto yikho umona iBM lami baqamba imoto yacisha kulala kulonyaka nje leminyaka ngikho right ukumoshwa abantu ngemizamo yami sengisaba nokusho ukuthi ngenzani ngiyacula nje bafuna kuphela kodwa ubhuti uthi uyacula kuphela kodwa mina nje abantu abafisa ukucula ngicabanga ukuthi abantu le channel iyafika noma uphi umuntu yonke indawo iyafika so ngicabanga ukuthi njengoba esho ubhuti bafowethu uyacula kuphela
ngovilo okuthile kodwa umfana mangabe ethola ifemu akahlale efemini ukuze abooste umsebenzi wakhe uyenza leyo hayi lichazile ubhodi ngemzweni sele Mpumalanga angisazi ukuthi uthe kunani kodwa ke ebhodi ngezinye indlela usho ukuthi abafana abancane baqhubeka ngingathi ngibuke i-interview kaMtshengiseni ngicabanga ukuthi isineminyaka wachaza ukuthi kuhamba ibanga efuna uxhaso efuna amakampani nana so uthina efana nomncane njengamanje osangena emculweni esikhathini esidlule sike saba nabanye abafana bangaphazami abafana lo message ababili umfoka Biyela nomfoka bani ngiyasilibana mfantshangasi Samuel labafana basafika noma sebenesikhathi baqala ukufika la 2017 2018 kodwa bakhona bayashayina so uthina kufanele sofuna ukuvela baqhubeke yini bafuna usizo uxhaso amakampani izinto ezifana nalezo noma abasebenze ukuze baboost umsebenzi wabo uye kubantu cha mfowethu abakwenze konke ngoba ikusasa silazi nenhlasha futhi ayaziwa mabesebenza baqhubeka nokusebenza mabefuna umsebenzi abawufuna umsebenzi befinde beyifune futhi nezigwilo ngoba yebo ayiseningi njengoba ngishiye iqaleni ukuthi ayiseningi ayithanda ukuthatha imali yaziphose ibona ngazi iphose weni yabona kodwa umuntu inhlasha yakhe engenze umuntu athi uyacela komunye ubaba amsize athi uyacela ebhonzeni amsize kodwa ngisho ukuthi cha akube khona kodwa nomesiziwe okwakhe abhekene nayo ngikhuthaza lapho ukuthi indoda akube khona noma ngayoxova idini indoda lapha nixoza abantu udala ngibona isebenze bekhona ebekayo kwabantu abayo so ngikuzwa kahle uwemfoka Benya uyamuzwa kahle kodwa uthini umuzwa kahle mfowethu right futhi ngisacela ukudlula lesigaba esikuso njengamanje wena ngabe khona umuntu ophethe mhlawumbe isigwili sakwaBiyela or ngoba kwaziwa ukuthi igwili ezakwabiyela sikhona isigwili mhlawumbe sikhona esikufikulayo lapha esiyimfukula impela nje ngifunda ngoba ungezwa ngifuna ukuthi uqede mfowethu lo ngaqala umculo mfowethu 2011 ngiqale nama-album manje cishe awu-15 futhi ngineminyaka u-15 nguBobo ngiyimele ngingarekhodi estudio esincane ngarekhoda kayani ngibe ngirekhoda 14 songs bengihlukana njalo ngo-20,000 ngempeleni 20,000 25 20,000 ngiyayigayela ngenza yonke into ngiyinkampani mina ngiyimanager hayi ukuthi bengayithandi nami imanager bengiyithanda anginanhlahla nje yayo inhlahla yayo angazi mina Uthula ngophunga lento nje mfaka iskipper esitakusebenza lokho Bobo. Njoba nemali engambo ethu. Phela imali lana mina so mangafika kuwena ngithi mfana wepiki angibe manager yakho ngibe inkampani kuwe ngiqhase ngikuphathe. Ungathini wena? Mntaka baba. Ngavele ngithi mhlambe ungabamba la uzobona ukuthi ungabamba khona kulomsebenzi wami managing ngoba ngiyashoda kodwa into eshodayo ngiyibona manginathi ukuthi cha umculo ukhona nabantu futhi bangithakasela isikole abantu bayahleka umuntu mayethi isikole seshoda isikole asishodanga ngoba mhlambe umuntu egule ekhanda izimo ezithize siqale esikoleni sisafunda thina kwakungenwa ngemali bangenwa ngemali nganginayo umqondo ukuthi mhlambe ngagcina mina ka 8 ngangiphase 8 ngagcina la grade 8 lo standard grade 10 uzohlezi grade 10 lo ngiphaselene kwasekusele 2 years belanga washoda umuntu osuqedile washoda umuntu wemfowethu ozongifaka ke ngikhuluma kwakukhokho ingakho nje ngibeka kanjalo mfowethu ukuthi isikole kuphela eshoda ngamjabulela umuntu ongafika nokuthi angiboniselanga nomkhokho ngiqonda ukuthi yibhadi engaba nalo mina hayi ukuthi angithandi mina nje ngithanda bebe kodwa ukuthi mina ngiyayichitha lento yokuthi umuntu aqhamuke namhlanje usungaka unomuzi wakhe letha ufundile ufundisa obani kwakha ufundisa obani ushaya isiginci ngoba nje manje ngeke udlubheke ethi
mina nginemqondo ewu5 ngiyamphikisa uRubheka angimphikisi ngimkhuphula wena ubale kulesipheli sandla usho lesi singisandla kusho ukuthi una 5 plus 5 because uthinta ngalesi le mina emithathu iyazi ukuthi akumina ngidlalele kephi le mili iyazi uma ngidlalele phi uyayibona into le kusho ukuthi wena kahle ufisa uba ushaya isiginci ufisa uba kumele ugane njengoba usho uganiwe ufisa uba ukuzala izingane egcwele umuzi ufisa uba ukwenza yonke lento le so ngezinye indlela njengoba usho ukuthi uyashona ngiyakuzwa kodwa njengamanje mina ngiyahlonipha mnewethu njengoba wakhile njengamanje umuzi unga kunabantu abafundile futhi abahlezi emakhaya umuntu ufunde waze wafika angazi ko standard 96 kodwa akanalutho uyayibona into le so angi-encourage lento yokuthi umuntu ethi engafundile bese hlala phansi angasebenzi nanku njengamanje bukucobezelana isiphongo sishasha ngathi yitshitshi so engikusho bafowethu ukuthi impilo ayiye phambili but ngicela singenela ubhuti ushilo bafowethu ukuthi umuntu ofisayo ukuthi mhlambe ancedise kakhulukazi esikoleni